Khuma isiqoko khuma kumakarabha amathaconsele entshebeni yilephu. Lana esithombeni sibona usisi nobhuti. Ubhuti impela obukeka ehloniphekile impela ungazi uyitshela ukuthi inhlala isuthu impela kanti inkunzi malanga umgulukudu. Ukuthi asebeyiqedile inkampani eziningi la eThekwini bengena bezibiza ngelakho. Behamba beqoqa imali bekhokhisa imali begwazisa imali bevala inkampani kodwa cha ilakho yabaphikithi cha shaya amakhala ayibazi laba bantu. Kuthiwe la kubizwe khona amaphoyisa esebuza esefonela ke amalungu elakho ukuthi ngabe bayabazi laba bantu amalungu elakho athi ababuka bathi cha hayi khona ababazi bona laba bantu. Kuthiwa bafikile last week bathatha imali elinganiselwa ku-12,000 rand. Kwase kubizwa amaphoyisa ke sebefikile ke amaphoyisa ke asefuna ukuthola ukuthi ngempela bahubani. Manje laba bantu ngathi abaziwa nokuthi basuka kuyiphi what. Bathe emalungu elakho ebabuza ukuthi ke bayilakho kanjani ngoba phela ababazi bona kulakho kuthiwa hayi cha uyashintsha indaba washintsha ukudla eplatini bathi bona cha bawumkhonto. Athi members elakho zathi phela njengoba siyilakho nje nathi siwumkhonto ngabe nina sukaphi nisebenza kanjani. Hayi kuthiwa layashintsha indaba bathi bawumkhonto nabo kodwa basebenza njengamalungu omphakathi. Manje kuyabonakala lento yabo ukuthi cha ngathi impela lena ifana nerelay umdontsiswano umgijimo unika omunye adlulele phambili ngoba indaba abayisaqondakali. Kodwa ke khalelo kanjalo kamasonga kasigonyelo ke lana ke kutholakala le ndaba ke impela ke ithombe zabo sezisabalala enkundleni zokuxhumana kuthiwa obaziyo akakavela ukuthi wobani lapha badume ngani nokuthi bahlalaphi. Abantu abaningi ke sebesebenzisa ke igama lomkhonto wesizwe neMK lakho ukufeza inhloso zabo behamba begwazelwa bethatha imali enkampanini ngoba naku ziqashe abantu bokuhamba kanti cha ilakho yona yenzi kanjani. Ilakho mayifika ithi aqashwe abantu base South Africa khishwa abantu bokuhamba bangenazo imvume zokuthi babe khona la. Manje kushuthi laba bantu bamosha kakhulukazi igama lelakho egcineni kuzokhalwa ngelakho ukuthi ilakho ihambe igwazisa abantu kanti cha yigebengu nje ezingahlangene enhlobo nelakho neMK ezihamba zisebenzisa ithuba bese ihamba zigwazisa abantu zithatha imali ngendlela engafanele. Kuthiwa ke abantu aboqaphela ke into efana nalezi abenza isiqiniseko sokuthi baxhumana nelakho yangempela makufika abantu bezibiza ngelakho noma besebenzisa igama leMK abuzama baxhumane nabantu beMK abaziwayo bahlezi benazo indaba zabantu ofanele baxhumane nazo abangakulowo mkhakha ke ehlangene indaba zabasebenzi nani nani. Bangavuma ukuhamba beqolwa igila mkhuba ezibukeka ithembisa njengalo mnumzana osesithombeni nalo sisihamba nayo abantu ungababuka bethembe kodwa ekumnandi abayigqokile into zelakho. So nawe ke futhi ubuqolwe ngokuthanda baqola abantu abangayigqoki into zelakho ngisho ngathi abayigqokile kodwa yenza isiqiniseko sokuthi ngempela ngabe basuka kwilakho. Ayi liyabhubha eminyango abantu bawosomathuba abantu balambe ngalendla kona ngisho ukulamba uganga nje abantu abafanele baphonswe ejele laba kujikijelwe ikhiye le. Approaching local government elections 4 November umemezele umengameli uCyril Ramaphosa ne-stadium sakhe esi-empty ukuthi 4 November hayi cha iyasuka indaba. Kumele umthetho uqine kuvala amabhoda kuqiniswa amabhoda ezokuphepha amaphoyisa enza umsebenzi wawo kutilwe nazo igwila mkhuba efana nalezi sithi nje konke nje akulunge nje. Danko siyashibilika.